Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. Jehovah is your name. You are mighty, you are real great in greatness. Jehovah is your name. uJesu Kristu uyinkosi Baba emini. Ngiyakubingelela egameni elihle likaJesu Kristu waseNazaretha, inkosi yethu ephilayo. Ngibingelela umama wethu, ngibingelela entabeni endlu kaJehova, kuyabonelela ekhaya leZwi. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba nangale mzuzu nangaleli thuba. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu, singene kahle enyakeni. Siyambonga njena singenile ku-21 days fasting. Siyaqala lekhaya, sangena nobaba. Nkosi yami, sibonga uNkulunkulu njena ngohlobo olumangalisayo. Siyaqala qanqa ku-2024 ukungena emkhosini. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa uNkulunkulu eqale kanye nathi empilweni zethu. Sibonga nje Baba nemfundiso usihlelela emkhosini egameni likaJesu. Akuvamisile uthi emabandleni kuvele kuthiwa nje ifasting, kepha kungasho ukuthi umzalwane kumele aphile kanjani noma enze kanjani. Sike samangala nobaba sathi ayibo, asikwazi lokhu, siyaqala. Siyabonga nje Baba, ngazi singathini, angazi singambonga ngithini uNkulunkulu akakwenzayo usuku nosuku phakathi kwaleli khaya njena. Angazi kuningi Baba engakusho, kuvuka nje lokho nje kumbonga uNkulunkulu. Izimpi zikhona kakhulu Baba, kepha nje kuvuka nomhlabeleli athi mighty warrior, great in battles, Jehovah is his name. UnguNkulunkulu ngempela, ukhona, umile nathi, siyayizwela isithwala. Siyamcela uNkulunkulu qhubeke Baba akuthwale, qhubeke uNkulunkulu akufihle nomndeni wakho wonke egameni likaJesu. Bonge nje Baba nangomkhuleko, angisayisendanga i-VN yokubonga umkhuleko wokweshumi. uJesu Kristu yinkosi, amen. uJesu Kristu yinkosi Baba. Ngicela ukuxolisa kakhulu Baba kuNkulunkulu nakubaba. Ngithumele ubufakazi ngesonto elidlule, ngabuye ngadelete, angazanga noma bese buphumele ngale kubaba. Ngiyayithoba kakhulu, ngiyacela uNkulunkulu angithethelele, ngiyacela nobaba angithethelele. Ngicela ukubonga kakhulu uNkulunkulu ngekhaya leZwi. Nginendodana ebihlupha ngendlela emangalisayo, inokuphazamiseka engqondweni, idla nezidakamizwa, ihlala isusa umsindo, ingafuni nokusolwa. Uma yonile kufanele ukuthi uzibe, ngoba uma uke wayisola kuzoba nomsindo omangalisayo. Kuhlala nje ekhaya kungekho ukuthula, ngihlala nje ngihlukumezekile emoyeni. Selokhu ngangena ekhaya leZwi kunokuthula okumangalisayo. Kuningi kakhulu okushintshile empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Benginanokugula emzimbeni, ngihlushwa i-BP, ngihlala ngivuvukela inyawo, amathambo emzimbeni wami bekungathi awasebenzi wonke. Kubuhlungu nje amathambo wonke, ngingakwazi nanokusebenza, ngingakwazi nokwenzani. Selokhu ngingenile ekhaya leZwi, ngizwa kunoshintsho olumangalisayo. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ngibonge uNkulunkulu nangondodakazi owangifaka ekhaya leZwi, uJabumabuyakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngohlobo olumangalisayo. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela Baba umpostoli noma umpostoli Nsibande nabazalwane bonke
ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. Kwelihle igama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha, amen. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ngey'mfundiso esizitholayo. Ngibuka ubuhle bokuhlala emkhosini, ukuhlala nobaba uNkulunkulu, ngimbheka, ngilalela. Sibonge ngisho amathopiki esinikeze wona ukuthi siwakhulekele, sikhuleke phezu kwawo. Ngiyambuka uNkulunkulu esebenza ngohlobo olumangalisayo. Ifoni yami izolo ibingavumi kahle, i-VN ingazwakali, ithule nje. Ngithe ngisathi ngizoyilungisa, ngathi hey, phezu kwayo nakhona uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyayibona nje futhi sekuzwakala uma ngithi ngiyayithesta. Ngiyambonga uNkulunkulu, uNkulunkulu womusa. Sibonga iy'mfundiso ubampostoli osifundisa zona. Khuluma ukuzalwa komntwana uSamuel, khuluma nokugcina izwi lenkosi, ukuthi umuntu uNkulunkulu akamkhulisayo uhlobo lomuntu onjani, umuntu okhuliswa uNkulunkulu. Kuwumthandazo wami ukuthi sesifundiswe konke, ngibambe ukusho kwakhe, ngigcine izwi lakhe njengokufundisa kababa. Ngiyambonga uNkulunkulu, usho uNkulunkulu okhulumayo, futhi uNkulunkulu sisemkhosini ku-day 9. Ngibuka nje ukuthi uNkulunkulu uhamba nami step by step, uyangifundisa step by step, usuku nosuku. Sisakhunjuzwa ukuthi hhayi, akumelanga uNkulunkulu engakhulumi kuze kufike u-day 7. Ngiyambuka nje uNkulunkulu. Ngisakhumbula ukuthi izolo ngike ngabona umntwana obekhuzwa kuthiwa lo mntwana egijima emanzini eyogeza inyawo, kanti yena bekuthiwa akaxubhe amazinyo. Wamemeza owesifazane wathi, wena ngane, hhayi ungenzi kanjalo, kuthiwa washa amazinyo, xubha umlomo. Xubha umlomo, akushiyongo ukuthi geza iy'nyawo, kuthiwa xubha umlomo. Ngabuka nje uNkulunkulu bazane engichazela, engishumayeza, embula ihlakalo yenhlambuluko. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba umpostoli nomama umpostoli uNzibande. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngithi angidlulise lobu bufakazi. Into eyenzekile, isimangaliso esenzekile empilweni yami. Bengihlushwa kakhulu ama-ulcer. Isikhathi esikhulu nje impela, angazi ukuthi angisakhumbuli ukuthi ngizothi aqala nini, kodwa nje bengiwumuntu onezinto eziningi angazidli. Obekufanele ukuthi uma ngabe ngizozidla kube khona enye into ekhona ezongisiza ukuze athi uma isesukile ngikwazi ukuphuza zona ukuwathithibalisa. Kodwa selokhu ngingenile ekhaya leZwi, ngathola umkhuleko wabaseRoma 10, ngakhuleka wona. Angikaze baba ngiphinde ngiphathwe ama-ulcer uDisemba wonke, angikaze ngiphinde ngiphathwe ama-ulcer. Ngisho umzukulu wami uqobo engihlezi nabo naye benenkinga yakhe esibe singazi noma sekuyiwo yini noma okunye, kodwa ubethi mayidlile uflawa nje azibhonqe umntwana, azibhonqe kube yileyo ndaba. Kodwa since nje sikhuleka umkhuleko wabaseRoma sithi uJesu Kristu uyinkosi, akaze aphinde agule kuze kube manje. Ngithi angidlulise lobo bufakazi ukuthi cha, uNkulunkulu uyamangalisa. Siyabonga baba uNzibande nokusicothozisa nokusikhulisa ngezwi. Siyafunda kakhulu ekhaya leZwi, kuningi esesikucoshile, esesikubambile. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Sicela uNkulunkulu asigcinele nina njalo. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela bazalwane ekhaya leZwi. Ngibingelele nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ngibingelele kakhulu umndeni wakwaNsibande nobaba uNsibande egameni lenkosi yami uJesu Kristu, amen. Bazalwane, kunalokhu nje ubufakazi obuvuka enhliziyweni yami kakhulu, lokhu ngihlezi nabo buyayishisa kakhulu inhliziyo yami bazalwane. Ngake ngangena emkhosini nje towards end November bazalwane, ngikhala ngikhuleka for 3 days.
khuleka indodakazi yami ibiyenza unyaka ogcina e-university. uNkulunkulu angenzela umusa bazalwane, yabhala iy'fundo zawo zonke, yaphasa, yathola umsebenzi bazalwane. Ngambuka uNkulunkulu kakhulu. Kuthe kulezo nsuku indodana yami yavele yawa phansi iphethwe yisisu ngohlobo olumangalisayo. Ifika nje ntambama ibuye emsebenzini isijuluke amanzi athi ceke. Bazalwane, ngathatha lo mkhuleko abaseRoma 10:9 lapho khona ubaba uNsibande ekhuleka khona, ngawubeka phezu kwesisu sayo, wakhuleka umkhuleko waze wathi amen. Wathi methi amen nje yayivuka yathi sekuphele inyanga. Athi mina hawu yini bekwenzekani? Yathi izwe njengathi khona isandla makuqala lo mkhuleko ukukhulekwa esiyithintile wehla behla ubuhlungu baze bathi nya. Engisho ukuthi bangcwele asimeni kulo mkhuleko nakuzona zonke iy'fundiso bazalwane, ziyawenza umsebenzi. Muhle uNkulunkulu esimkhonzayo. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Xolo baba, xolo leZwande, xolo Nkosikazi, xolo ndixolele Nkosi Thixo Zulu. Kusasasha ndizive sendidanduluka apha endlini yam ndikhwaza ndisithi uJesu uyaphila, ndisithi uJesu uyaphila, nditsholo phezulu apha endlini yam Nkosi. Lopholile umnqophiso, ndiyaxolisa Nkulunkulu, ndiyaxolisa Nkulunkulu, ndiyaxolisa babo, ndiyaxolisa. Ndive senditsholo phezulu ndisithi uYesu uyaphila, uYesu uyaphila, uYesu uyaphila, uYesu uyaphila, uYesu uyaphila, uYesu uyaphila. Oh Nkosi, uYesu uphilile, uYesu uphilile, uYesu egameni leNkosi ndiyathandaza, ndicela uxolo ngokushawuta ndithi uYesu uyaphila kule ndlu, uYesu uphilile kule ndlu, uYesu uphilile apha kule ndlu, uphilile uYesu, uphilile. Ndiyaxolisa Nkulunkulu, ndiphoshokiwe, ndiyaxolisa mdali wam, ndiyaxolisa Nkulunkulu, ndiyaxolisa kakhulu. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyaxolisa ukudelete bese kudlulile ku-3 minutes. Baba, ngicela ukudlulisa nabo ubufakazi, ngibonga umusa Nkosi uJesu ngenzele bona. Bekungabo-12 ebusuku, ingane igula, iguqana umzimba wonke, ivuke nje ikhala. Ngiyitshela ukuthi mina hayi, mhlambe ifuna ukuncela. Uma ngithi ngiyayincelisa ayifuni, uma ngithi ngiyayibamba ayifuni, ngize ngiyibeke phansi embhedeni. Uma ngithi ngiyayibheka ingane igoqene, iyagoqana, igoqana ngisho umlomo, usuthanda ukutshela eceleni, nentamo engathi ibheke eceleni, ingane iyagoqana. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngikhumbule umkhuleko, ngivule abaseRoma 10:9. Baba, akhuleke aqede le ngithe nje uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngayelula ingane, ngayelula baba, le ngithe nje uJesu Kristu uyinkosi. Awu, kwaze kwaya yaqaqela, yakwazi nokungibheka emahlweni, kodwa ngibone lokhu iqalaza ibheka phezulu. Le ngithi uJesu Kristu uyinkosi yaze yaba ngcono. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba ngangenzele khona. Ngiyambonga ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela ekhaya leZwi, ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova,
Ngiyabingelela ekhaya lakaNsibande. uJesu Kristu uyinkosi. Ngisacela ukuthola ubufakazi baba. Kade ngikuyi-date yami yokuya eklinikhi izolo. Ngiyo-check i-BP. Uma ngifika eklinikhi, uma engi-check unesi, ithi i-BP ayikho. Bazalwane, uyangi-check ngiyakhona nje ngilo ngishilo ngithi uJesu Kristu uyinkosi ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngingadlile nje ngisemkhosini, kungenzeka ukuthi ishe ogalaweni. Ngiy'tshela lokho. Ngalo ngithe uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ufaka le mshini yakhe, ngilo ngilishilo leli gama ngenhliziyo ngaze ngagcina ngiliphimisele. Hhayi, bazalwane ingenzela inkinga umshini. Yathi nje i-BP ayikho nhlobo. Hhayi bazalwane, washintsha iy'ngalo unesi, washintsha iy'ngalo unesi, yathi i-BP angikho. Hheyi bazalwane, angifuni ukungasho. Igama elithi uJesu Kristu uyinkosi, hhayi liyasebenza. Hheyi uma lithi nje izilimi zonke ziyavuma zithi uJesu Kristu uyinkosi, liqinisile amadolo onke ayaguqa. Kuguqa ngisho izifo kuleli gama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Hheyi siyambonga uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu uBaMtsibande avuma ukugitshelwa ukuze sithole leli qiniso elingaka ebesingalazi. Siyabonga baba. uNkulunkulu asifihlele wena nomndeni wakho. Qhubeke njalo ikhaya leZwi. Hey siyalapheka sibiyelwe. Ngisho sihambe endleleni siyazizwa ukuthi sibiyelwe. Siyabonga baba, sibonga ukuthwalwa, sibonga ukufihlwa esandleni sikaKristu Jesu. Hawu, amadolo onke ayoguqa, izilimi zonke zivume zithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyabonga igama elithi uJesu Kristu uyinkosi lingenzela izimanga. Lathi nje ayikho i-BP. Hayi, ngimangalile. uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyaxolisa nje lobu bufakazi ukubuletha lethi kangaka kanti sekunesikhatshana nje kwenzekile. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngasenzela khona usuku nosuku. Ngiyacela ukuba ngihlale kuye ngingasuki noma izilingo zikhona kodwa ngihlale kuye. Ngiyambonga nje baba uNkulunkulu, uyamangalisa. Sathi sibuya esontweni ngeyi-31 zikaDisemba, masifika ekhaya sifica kuneglosa yokudla. Ngamangala mina ukuthi ngabe ubani osikhumbulile kuphela unyaka ekhaya. Mase bechaza ekhaya besho ukuthi ubhuti omdala uyena osikhumbulile. Ngambheka uNkulunkulu ukuthi uyaye ekhulume kithi ezinye izinto singayiqondi. Kodwa ngibonga ukuthi wathi uma ekhuluma ngalalela noma ngangidideka ukuthi kanjani. Kodwa wathi ubaba ngelinye ilanga eshumayela ethi enye into ungayibona ihlukile kuwena iyindida kodwa kumele uyenze idida injalo. Ngathi uma ngikubheka ukudla kwabakhona into ethi ulibo likhiphile. Ngiyamdumisa kakhulu baba uNkulunkulu. Ngithi udumo lonke lungolwakhe nobukhosi bukufanele. Lumfanele yena yedwa. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela emndenini obaba uNtsimande nasekhaya leZwi. Namhlanje ngiyavuka baba, umntwana uhleli ngesinqa, intombazane yami nje iyakhala. Uma ngibuza iyakhala, idonsa ingalo, iyakhala idonsa ingalo. Sengiyasondela ngiyayibona ingalo isihlakala sayo. Ngisho isithupha lesi esikhulu asisebenzi, sengathi sigoqene sona amathele esandleni. Uma ethi unyakazise ilokhuzana iminwe ayinyakazi. Ngiyasondela ngiyakhuleka kwabaseRoma 10 verse 9 ngiyakhuleka.
ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Phuma moya omubi kule sandla unasabelo, phuma moya omubi, phuma moya omubi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. AbaseRoma 10:9, uJesu Kristu inkosi. Ngegama lenkosi ngithi impi ayinqotshwe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyashaya ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaselula ngithi uJesu Kristu inkosi. Phuma moya omubi, phuma moya omubi, phuma moya omubi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Aliphuma idimoni alinasabelo kulo mzimba. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyashaya ngithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyamelula. Amen. Hayi baba, sijike ngaleso sikhathi uma ngithi akanyakazisa izandla, wanyakazisa umntwana. Ngathi kusebuhlungu, kusebuhlungu. Wathi akusebuhlungu, ekhala umntwana ekhala. Ilokho sithule lokho baba, ilokho sithule lokho. Ngithe uma kuwukuthi siyavuka, asho njalo naye ashaya athi uJesu Kristu inkosi. Hayi, mkhulu baba uNkulunkulu, siyamkholwa. Mkhulu owenza imangaliso, sithembe lona ngaso sonke isikhathi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, kade sisemakhaya ngamaholidi. Uma sibuya ngeweekend sifika nje sibona iwindi elingaphambili ekamereni livulekile, leli elingaphezulu elincane, kodwa leli elingaphansi amabili avalekile, lawo ngaphezulu kuphela amabili avulekile. Sirawundi indlu-ke si-check-e sibone ukuthi ayilona kuphela leli kamera elivulekile. Singene ngaphakathi sesinakho nje lokho ukuthi kusho ukuthi inkosi yami la ekhaya kugqekeziwe. Sibe nalokho kusaba, singene ngaphakathi-ke sibheke, sithole ukuthi yonke into baba isesimeni, akaze kungene umuntu ngaphakathi. Kusho ukuthi mhlambe lo wayezama ukuvula waphazamiseka, singazi ukuthi waphazanyiswa yini. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu baba, uJesu Kristu inkosi. Ngize ngathi impela olondoloza u-Israyeli akozeli akalali. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngokusibiyelela ngisho amakhaya ethu singekho. uJesu Kristu inkosi. uYesu Kristu uyinkosi, uYesu Kristu uyinkosi. Andibulise-ke kuba uSimande nomama uSimande, inhlanganiso yonke erholwa nguye kaYehova, ndisithi uYesu Kristu uyinkosi. Ndithi nami make ndibeke ubungqina phambi kwamakholwa. Siyibambile-ke le nkonzo ye-21 days. Heyi, nami ndiyabona uba kuyasa, kuyavuleka. uYesu Kristu uyinkosi, uThixo ungakwicala lam. Ndingumntu-ke ongasebenziyo. Ndithenge ke airtime izolo eye-R60 ndiyifake ku-MTN. Ndizama ukwenza idatha, ithi ndiyakolota. Ndiphinde ndithenge enye eye-R30, iphinde ithi ndiyakolota. Heyi, ndizayithini nale nto Thixo? Ezi nkonzo ndizazimamela kanjani zimandi kangaka? Zindokha, zindinika namandla. Hayi, ngoku kunzima ukuthola eyentsika amadatha. 5 minutes ndimane ndisithi uYesu Kristu inkosi. Yini Thixo, ndizayithini nale nto? Ezi nkonzo ndizaziva kanjani? Ngubani ozandithengela inantsika i-airtime? Yangena imessage esuka kumngalo wam uThuli. Hayi bamba, nantsi i-airtime, uthenga amadatha. Andimani noba uve ngabani uba ndifuna amadatha. Thetha ukuthi ke uYesu Kristu inkosi, kuyacaca nyhani. Inkonzo esibambileyo asidlali. uYesu Kristu inkosi, ungakuthi makube njalo ke. Inkosi, ndithi mandibeke ubufakazi. Ndiyabulela. Inkosi, uYesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ndiyabulisa ubaba uNtsibande nomama uNtsibande, nasekhaya leZwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ndicela ukudlulisa nabo ubufakazi uNkulunkulu kuningi asendenzele wona. Ndiyaxolisa ngokudilitha. Kukhona into andazi uba kukhona into endakukhohlwa. Ndicela ukudlulisa nabo ubufakazi
uNkulunkulu usengenzela umusa ngomntwana wami oyinkwenkwe. Ubenihlupha ngohlobo lwesimangaliso, ubedlala izinto ezidliwayo, izidakamizwa, ehleli nje umntanami endwanyile. Hawu, ngangena emkhosini, umkhosi esasingene insuku ezintathu, ethe ubaba singene insuku ezintathu. Awu, ndafika umntanami ndambona ukuthi hayi uyatshintsha, useshintshile nje kakhulu, usesibuyele ezingqondweni. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Okunye futhi kwaphinde kwafika abanye abantwana la endlini bevakashile. Labantwana nabevakashile khona bengalali nje ebusuku, efundekela ubusuku bonke, efundekela ememeza, ekhuluma ebusuku. Ndathi decide ukuthi nje anibabize njalo emini bedlala, bavalele ekamereni sikhuleke uRoma 10:9. Samkhuleka nje kwakanye, sathi sesiqhubeka naye nabo wabeseyekile, wayeka nje sisasho kwakanye nabo, wayeka walala nje zwi. Umntwana akazange nje aze aphinde. Ndaphinda futhi izolo ndavuka nezinyo ebeliqaqamba ngendlela eyisimangaliso. Leli zinyo uma liqaqamba ndangazi ndizalithini, liloko litshilo nje, litsho nje non-stop lingayeki. Ndaguqa ndakhuleka, ndatsho uRoma 10:9. Hawu, akuphelanga no5 minutes layeka. Ungathi nje zange lize libe khona. Ngaleli gama nje lithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, siyabonga imfundiso zokuthi usifundise ukuthi sikwazi ukuthi yonke inkinga esibhekana nayo sikhuleke. Siyabonga uJesu Kristu uyinkosi. Kuningi nje uNkulunkulu asentenzele wona. Ngiyabonga Baba, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya leZwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyafika namhlanje, ngibuya eCape Town. Inkonzo ngiqale ngise-Cape Town, ngamcela uba ngiripotele kubaba uNkulunkulu ukuthi kwenzekile ukuthi ngiqale ngapha, kodwa ngizuma ngiyamcela ngithwale endleleni. Isimanga-ke baba engiza naso, mangibuya eCape Town izolo, sisendleleni sisuka eCape Town, sisuka elokishini sisiya eCape Town siyogibela emabhasini. Ngihamba nomntana one4 years. Masehla nje etekisini, umntana vele aphuma phaphalaze, awele indlela. Iteksi siba simkhwaza, umntana uyabaleka. Uyazi baba, ngibonga ubaba uNkulunkulu. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu ngoba before siphume endlini ngambiza edlala ngathi masikhuleke. Sakhuleka abaseRoma 10 sobabili, sabe sesikhuleka sicela indlela, saphuma. Ngimbonile uNkulunkulu esebenza ngoba iteksi zonke, imoto zonke zema. Ngoba usathane bese keqedile ukuthi uyaqeda ngomntana. Ngambonga uNkulunkulu. Endleleni sesigibele ebhasini. Ibhasi esiye sayithola baba ibigcwala indlela yonke. Endleleni ngibona nje ukuthi sisempini, kodwa ngingakhohlwa ngithi uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, ukubonisa ukuthi uNkulunkulu uyasebenza masimkholwa. Lo bhasi endleleni yafonelwa back ekhampanini yayo, kwathiwa mayibuyele eCape Town, sanikezwa enye ibhasi, sahamba kakuhle. Ngiphakamisa amandla kaNkulunkulu, masimkhonzeni uNkulunkulu. Muhle, uyasikhusela kakhulu. abaseRoma 10:9 bayasebenzela. uJesu Kristu umsho sobingelela umuntu ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Yena angangayibona, angangayi-understand umuntu ukuthi wenzani, kodwa iyasebenza.
iyasifihla. Ngiyabonga Baba, ngiyambonga uBaba uNkulunkulu ngawe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela mama nobaba. Ngithi entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Baba, ngiyacela ukukudlulisela umbono engibe nawo makusa kuyinamhlanje. Ngiphupha baba ngihamba endaweni esehlane. Uma ngihamba endaweni esehlane kuqhamuka izinja ey'ningi kakhulu. Izinja lezo ngathi izinja ey'hlala esigangeni, kodwa manje beziza phezu kwami engathi zizongiluma. Kodwa ngamemeza kathathu ngathi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, kwaze kwaba kathathu baba. Zema lezi zinja zangibuka, zadumala, zabukeka zidumele. Ngakho baba ngizothanda ukumbonga uNkulunkulu ngakho konke angenzela kona, ngoba zezema lezi zinja manje azange zisabheka nje nangakimi. Ezinye zangangibheka, kwaba neyodwa nje engibhekayo edumalayo. Ngiyambonga uNkulunkulu baba ngokuthi angibulele ezinye izinto emva kwesikhathi eside empilweni yami. Ngithi uNkulunkulu baba akubusise wena nendlu yakho, akugcine ney'fundiso sipha zona zisikhulisa, ezinye zisibuyisa. uJesu Kristu uyinkosi. Baba uNsibande, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu nakuwo wonke umndeni oholwa ngubaba uNsibande. Baba, ngisacela ukuphakamisa amandla nobukhulu bukaNkulunkulu ngangenzele kona kulezi insuku. Kunomfana wami owangena ezidakamizweni, so wahamba-ke ekhaya bomakho, uhlala ekhaya boma wakhe. Wahamba engathi bamlimaza kwenye indawo, watholwa womunye umama. Hhayi, wafona-ke lo mama-ke, uhlalile nje kwakhe cisho iy'nyanga ey'mbili nohafu. Hhayi-ke ngathinta uma wakhe-ke wahamba wayombheka, wamfuna lo muzi ozowuthola, wamthola. Ngomgqibelo lesiphuma kuwona baba, bafika la kumina. Seyipholile ney'ngozi la babemlimaze khona, ngoba belowo ngithi mengithandaza njalo ngimbeke emthandazweni. Awu, uNkulunkulu wangihawukela, wawuzwa umthandazo wami, wamthola uma wakhe, wabuya naye, badlula la kumina. Usekhaya boma wakhe nje kamanje. Ngizamile ukumyala-ke kakhulu baba, ngamyala kakhulu, ngamnika nomkhuleko lo, ngathi akhuleke melala, akhuleke mevuka. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu baba. Ngithi udumo lonke lungolwakhe, ngoba ubuye esaphila umfana wami. Okunye-ke ngomgqibelo nje okwenzekile, bekunabantu kade bezozama ukubamba inkunzi la ebhilidini. Ngokuthi-ke ngiye ngithi njalo uma ngikhuleka ngicele kubaba uNkulunkulu ukuthi alibiyele leli bhilidi namakhaya asipha wona sibiyele, awabiyele, athumele izingilosi, amasosha asezulwini, avimbe konke okukaSathane kungangeni. Hawu, babanjwa labo bantu, sababamba, icebo labo aliphumelelanga. Babanjwa bahambe sebenyobozela, bebehamba bebathathu, kukhona nentombazane phakathi akade kuyiyona ade beyisebenzisa. Sabamba amaqhinga onke, amaqhinga ababanjwa ngqe. So nje